Muzwa kwethu, ake sithamunde nje ezakwethu namhlanje ke siyeke ezakwamanye amazwe ukuthi sekwenzekeni eLos Angeles, sekwenzekeni kuphi kuphi. Ake sikhulume nje lezi ezasendlini ezasegcekeni lethu. Bengifisa sikhulume nje ngezinto ezimbalwa namhlanje. Kumqoka bakwethu ukuthi sazi ukuthi kunoma yimuphi umuzi kunalendlu nje ebizwa ngendlu enkulu. Esikhathini sanamhlanje ke siyabizwa ngendumba, ibizwe ngawo wonke amagama lawa oguqa sithandazo kwesinye isikhathi, abanye bathi kaRawundi. Kodwa uma waqoqa wonke lamagama ungathi indlu yomsamo, isemsamo, la khona esifike sithemeleze khona. Kubalulekile ukuthi umuzi nomuzi ube nayo indumba, ukuthi kona-ke phela sekwaphilwa isilokishi emalokishini, kodwa nje umuzi nomuzi ufanele ukuba nayo indumba. Kulelo khona nje lincane onalo lapho elokishini, iba nayo nje indlu yokuthemeleza, ngoba niba nazo izindawo noma iy'peyisi zokumeditheyitha. Lokhu kwesilungu nikugijimela kabi, kodwa lokhu kwesiZulu hhayi anikufuni. Ninazo iy'ndawo la nimeditheyitha khona phansi kwey'hlahla, ematsheni, ey'ntabeni. Kodwa uma kufanele sikhulume ngalokhu kube yisintu, singakuhlanganisanga, singakushebanga nesilungu noma nesilumbi, hhayi sikubukela kude lokho. Sinawo nje amasonto la khona esithi sithandaza khona, izona ndumba nje lezo. Umuntu owathi meyiqala lelo sonto wayeqala indumba yakwabo, naseneyilandela nasenigcwala kuyona nani. Indumba-ke bakwethu kubalulekile ukuthi ihlanzeke, kubalulekile futhi ukuthi iqoqeke, ibe nesizotha. Indumba ibalulekile ukuthi kungahlali umahliphihliphi engazuthi wena ukhipha imithi yokuthakatha, okunye kule, amabhodlela kumahlapahlapha phansi. Ngisho kungathiwa usuya lapha usuy'inyanga, kodwa qoqa phela endumbeni yakho, yenze nje ibukeke kahle. Yathi nomuntu ukuthi-ke phela-ke vele iyindawo ekufanele ngabe indawo eqondene nabomndeni. Yiko-ke ukuthi namhlanje sesala phela kuzona iy'ndumba nani nani, kodwa indawo nje kufanele ngabe indawo ehloniphekile futhi engenwa abantu bomndeni. Kodwa-ke ngoba sesaphila kwi-South Africa nje, hhayi akukho esiyakusho. Kuyini ukuhlabela abangasekho? NgesiZulu, ngesiNgisi noma ngesiLumbi, is to do something on behalf of someone. Let's say ubaba wakho akasekho, sendela kwelamathonga, then wayekade ehlaba ngenxa yokuthi akasekho emhlabeni, then wena ndodana yakhe seyamhlabela. Shuthi you are doing it on his behalf, njengoba naye wayekwenza on behalf of okhokho bakho noma omkhulu bakho. Nawe ezizukulwaneni sakho, ezakhe iy'ngane oyizele ziyohlaba on your behalf, usungasekho, ungesekwazi ukuhlaba. So ngamafuphi ukuhlaba kukona, ukuhlabela abangasekho akukona ukuthi usukuthi uhlaba ngoba ufuna badle, kodwa usuhlaba ngenhloso yokupha abantu ukudla, kodwa ungabe kwenziwe uyihlo ngenxa yokuthi uyihlo akasekho emhlabeni, then wena suke kufanele ukwenze wena on his behalf. Asiyilungise leyo ukuhlabela abangasekho, ngoba ngathi idala iy'nxushunxushu, abantu baze bagcina bexwaya ukuhlaba, kanti cha, akuhlatshelwe ukuthi badle. Uyakwenza on their behalf since bengasekho. Kahle kahle ukuhlabela abangasekho impambosi yokwenzela, shuthi wenzela ubaba wakho, ngabe kwenza yena kodwa ngoba akasekho sekwenza wena, so wenzela yena. Ngani noma kuyazwakalani, impambosi yokwenzela, shuthi you are doing it on his behalf.
kulo yokuganwa-ke bakwethu ibucayi ngoba sekwadlalwa oMaligalobha ngalento yokuganwa. Okufanele siyilungise ngelinye ilanga ukuthi ukuganwa kumqoka ngoba kwenza ukuthi kwande umndeni, awandi umndeni ngale kokuganwa, kodwa ngoba sekwantshontshwana, kodwa nje uma usuke ufuna ukuba nomndeni obusisekile nama-values, kusuke kubalulekile ukuthi uqalwe ngakho ukuganwa. So madoda singakubalekeli ukuganwa, asiganweni, sakhe imizi yobaba, sivuse imizi yobaba.